Bafowethu, zakhamuzi. Sisanda kuzwa ulwazi olukhathazayo kakhulu. uVuyo Zungula ubhalele ungqongqoshe wezasekhaya uLeon Schreiber ecela imininingwane elandelayo. Kunye. Osopolitiki abane-dual citizenship. Amapasipoti amabili. Kubili. Osopolitiki abenziwe izakhamuzi naturalized. Kuthathu. Osopolitiki abangazalwa eNingizimu Afrika abantu bokufika. Impendulo ebhaliwe ethunyelwe kuVuyo Zungula iyethusa. uLeon Schreiber uthi akanayo leyo mininingwane. Uma lokhu kuyiqiniso, kusho ukuthi ungqongqoshe uLeon Schreiber kumele asuswe ngokushesha kuleso sikhundla adluliselwe ku-SAR, i-State Security Agency, ikakhulukazi i-Counter Intelligence. I-SAR kumele ibuyele kubantu inikeze izimpendulo. Lolu uhlobo lolwazi oluyisisekelo kuzo zonke izinhlelo zobunhloli bamazwe omhlaba. Wonke amazwe agcina le data. Ayibalulekile nje kuphela ezokuphepha kukahulumeni, kodwa nasezinhlelweni zokhetho. Uma uhulumeni engaphenduli, lokhu sekuyindaba enzima kakhulu. Sicele bantu baseNingizimu Afrika, ake siyifake le mfuno kuThiti June. Siyabonga kuNjomane noPrince ngokwabelana nabantu abathanda izwe. Futhi sibonga kakhulu kuVuyo Zungula ngokubuza imibuzo efanele ePhalamende, ekhombisa ukubona kude. Kuplo Lumumba. Kubantu base-Afrika ababaleka emazweni abo. Kubantu bokufika bomhlaba abahlala eNingizimu Afrika bengafuni ukuhamba. Sicela nithule. Asikudingi ukwelulekwa kwenu. Valani umilomo ningakhulumi. Vala. Kubantu baseNepal naseSri Lanka abake babhekana nohulumeni ongazwani nabantu, ongazwani neqiniso, ongenandaba. Siyazi ukuthi niyakuqonda lokhu. Nani nike nabhekana nabaholi abangazwanga lutho kuze kwavuka izakhamuzi. Thina bantu bomdabu baseNingizimu Afrika, simi ndawonye sibhekene nabacindezeli bethu abasha. Siyakhuthazeka ngezenzo zenu. Inhlonipho nothando oluvela ezizweni ezinhle nezihlangene zaseNingizimu Afrika. Izandla zidlula ekhanda. Uma uLeon Schreiber engakwazi ukuthola le data ngokushesha, ngokwedijithali, kusho ukuthi kumele asuswe ngokushesha. Kunesandla semfene kulamahhovisi. Phendula Mongameli.